kusukela uNkulunkulu wadala umhlaba kuyaqala ngebandla lalesi sikhathi ukuthi athi uhulumeni akungakhonzwa kungakhonzwa. Isizathu esifake oDanieli emphandweni weingonyama kwakuyi lockdown. oPetro mabefikelwa isikhathi esisifikele bathe kuhulumeni khethani nina ukuthi ufuna silalele nina noma silalele uNkulunkulu na. Kuyaqala ukuba uhulumeni athi ibandla lingakhonzi ngempela. Bonke abantu bakumashaba abasaba ama-anarchy bafela endleleni. Siyolilanda izwe kuhulumeni. I-corona ifikile ngo-1910 to 1918. I-revivalist enye beyikhona ngaleyo nkathi yangena elaboratory yathi thathana ama-bacteria ngama-apparatus wenu niwabekela esandleni sami under the microscope. Awabeka ama-scientist ama-bacteria amuva esandleni se-revivalist emehlweni ama-scientist ama-bacteria afa esandleni se-revivalist. Ibandla has the power ukuthulisa i-corona by kusasa ekuseni. Athe uJesu noma ngelivimbe ngezimpi uhamba eHides uyolanda igate ekuvalwe ngale eHides uzovala ngale ibandla liyoliquku. Indaba yethu yokwazi ukuthulisa i-corona isukela emuva makuphuma uRahele yogana uIsaka bathi abafowabo hamba dadewethu inzalo yakho iyothwala isango lesitha zayo. Amandla athule ebandleni bheke ngisho uJesu engakafi ibandla kaze livinjwe livimbeke. Siyisizukulwane sokuqala kwi-eternity ukuthi kuthiwa singakhonzi. Umsebenzi omkhulu ohlalela ibandla owokuyolanda ibandla nezwe kuhulumeni. Izwe akile likahulumeni. Umhlaba ungakaJehova lokugcwala kwawo. Izwe nabakhileyo kulo. Alikaze ibandla liphathwe i-constitution. Akaze kwenzeke kuyo yonke eternity ibandla liphathwe uhulumeni wangaleso sikhathi. Yikho iBhayibheli lithi asibambene nenyama negazi bese lithi sibambene nemibuso. Ibandla manje libanjwe ngumbuso. Sibhekene nobunzima bokubuyela emuva siyolilanda izwe kuhulumeni.